Igama nesibongo uMthuso wambonamba eTasenuki eyaziwa eWard 14. Masikhuluma ngeTasenuki ukuze ungadideki, sikhuluma ngendawo eseduze buduze neRoma. iRoma buduze nePinetown. Namhlanje ke sigalelekile la phezulu kwaDimba sine conversation nobaba uSibeko namhlanje njengoba sazi njalo ukuthi sihlale siveza abantu abavelele abamkantshi kubovu nabantu abayimitsika nemigogodla yendawo. Angifuni ukupholisa amaseko kakhulu, sine conversation namhlanje naye akukho okuningi engizokusho, okuningi kuzovela ngase side lakhe because okwami nje ukuthi ngimthathe ngizomfaka kwi-conversation then bese ichaza ukuthi ubani njalo. Ngingapholisika amaseko, ake ngithathe leli thuba ke nje bese ngidedela intambo kuyena bese ngithola ukuthi ke mhlawumbe usiphatheleni baba uSibeko namhlanje. Baba uSibeko, yebo, ngiyakubingelela namhlanje kakhulu la kulolu hlelo lwale YouTube channel iTasenuki Ward 14 Galaxy TV. Namhlanje sibonga kakhulu ukuthi usihloniphe nokuyithoba nokuzehlisa kwakho ukuthi usinike lelithuba sikwazi ukuthola, ngoba into ebaluleke kakhulu ukuthi sithole ukuthi ubaba uSibeko abaningi bambona njalo but ingqikithi nolwazi lokuthi ubaba uSibeko makhulunywa ngayo khulunywa ngobani. Ngithi asikubingelele lokuhlelo bese sikunikeza ithuba ukwazi ukuthi usithathe usibeke. Sibonge baba Mbonambe. Kuyintokozo kumina ukuthi ngibe ingxenye yomdlalo wakho okwazisa ngendawo yakithi yaseTasenuki eMangangeni. Indawo esikhulele kuyona ke lesisalele la. Igama lami ke uThuthuka wakaSibeko. Ekhaya ke sizalwa siba u7. Baba wena ingane benomama babenengane ezu7. Mina ke ngowesithupha, khona ke abanye abahlala bangalewani. Bese kuba umfethu omncane ke owelama mina ogcina owebhathi ongasekho emhlabeni. May his soul rest in peace. Ngizalwa ke insizwa yakaSibeko entombini yakaMkhize uMagubhela. Ubaba wayeqhamuke ukuzalweni kwakhe, wayeqhamuke endaweni yaseVryheid. Kulapho ke ayezalwa khona Vryheid. La ke khona ke wafunda khona ke kutheke ngokuqhubeka kwesikhathi ke ehamba ngemfundo wagcina umuntu oseze ngapha ngakoThekwini. Umama ke yena wezalwa endaweni yaseQobo kwaNokweja. Naye kukhulele kuleyo ndawo ke, kodwa ke ngokuhamba umkhulu wahamba bese bancane base bethutha ke kaNokweja ngenxa yesimo umama wabo goga ehlangabezana nasemndenini sebeyohlala eDonnybrook. Bagcina ngokuthi ke bebesuka eDonnybrook baphelele sebephelele eThekwini, sebehlala eThekwini ngoba ugogo umuntu owayesebenza eMthatha. So ke ngizalelwe lapha ke eTasenuki ke mina. Kodwa ukufika kwethu ke kule ndawo yaseMarangeni ngiyatshelwa ngoba nami ngingakazalwa. Abazali bafika indawo yokuqala abahlala kuyona, bahlala lapha kule ndawo ethiwa iseDonuti. Yes. Lapha nje la khona isikole la khona isikole saseDela nje igceke lasekhaya lelo. Sasilapho. So ke ngithi ke ngathi ke ngokusuka kwabantu ke besuswe endaweni ngalesa sikhathi so Group Areas Act base bekhuphukela ngasenhla ke base bathola incewa ke lapha emndenini wakaDladla owasibeka lapha ke la esesihlala khona njengamanje. La ngaseBhekuzulu. So ke mina ke ngizalwe sesihlala la. So mina angiyena mina waseDonuti. Akabayakhila ngakadiba. Okay. Hayi sibonga kakhulu ke ukuthi sithole leyo ngxenye encane ukuthi kusinikeze information nokuqonda nokwazi ukuthi kahle masikhuluma ngokuthuthuka inzala abantu ezimzalayo obani njalo.